Usathuthumela umndeni wakaGumede eNtshongwe kwaMhlabe yalingana kulandela ukutholakala kwesidumbu sendodakazi yawo uyamukela amadonsela omnyawo ethenyamalele ngomsumuluko ekseni. Ngokuthola kwephephandaba uyamukela unyamalele ngemva kokuba ethunywe esitolo sendawo nokutheka ngolwesibili kwatholakala isidumbu sakhe simbozwe ngehlahla sinqunywe ekhanda sikhombisa izimpawu zokudlwengulwa. Iphephandaba Ilanga likhuluma nomnumzane Ntongolozi Gumede onguyise kaYamukela noma kuyise emkhulu kaYamukela olandisa iphephandaba okusuka ukuhlala nodaba. Uthi ngomsumuluko ekseni uthume umzukulu wakhe esitolo sendawo kutheka uma ebona kuphela imizuzu engama-30 engabuyi wayombheka. Kwathi uma-ke kushaya o-19 noma ku9 engabuyi nganquma-ke kuyombheka ngokwami ngoba-ke ngicabanga ukuthi uhamba-ke edlala noma-ke ulokhu-ke ephumula njengoba-ke ilanga lalishisa. Ngahamba ngaze-ke ngafika esitolo kodwa-ke lutho ukuhlangana naye esitolo bangitshela ukuthi-ke ufikile wathenga bebeke sebengikhombisa-ke indlela ahambe ngayo. Kuyo-ke indlela bebonakala-ke amaqophelo ezicathulo zakhe ngawalandela kodwa-ke aphelela noma-ke aphela-ke esezofika ngasemgwaqweni omkhulu oya-ke noma-ke ongasehlathini esho. Uthi-ke wabeke esaya emzini noma-ke ayakhelene nomgwaqo oyobuza ukuthi-ke uyamukela kafika ngayini njengoba-ke ebejwayele ukuvakashela iziganeke zangakhona kodwa-ke balandula. Ngaze-ke ngadlulela komunye umuzi wesihlobo sethu esakhelene noma-ke nabo kule ndawo ngiyobuza kodwa-ke bamlandula ngibeke sengibikela amanye amalungu omphakathi siyovula-ke icala emaphoyiseni. Sibeke saqhubeka nokumthungatha kwaze kwashaya ku10 ebusuku. Sivuke ekseni-ke saqhubeka wabeke setholakala ekulesi simo akusona kusho-ke uGumede. Uthi kufisa kumenzi wobubi abanjwe atholeke isijezo esifanele noma-ke isijezo esifanele ngesonzo sakhe. Induna yendawo umnumzane Silwane Gumede esifikele emathupha endaweni yesigameko ithi amalungu omphakathi noma-ke asathuthumela ngemva kwalesi sigameko. Bengithuswe ukuthola-ke noma-ke ukuthola wombiko wokunyamalala kwengane ngomsumuluko kwavele kwaphela-ke nasozwaneni uma-ke sebengitshela ukuthi sitholakale kodwa-ke ishonile. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi-ke lesi sidumbu sitholakala endaweni noma-ke sitholakala endaweni okwahlatshwa kuyo-ke isoyi. Kwathiwa-ke kuzokwakhiwa isiteshi samaphoyisa eminyakeni edlule. Noma-ke ngikholwa ukuthi ukungabe bikho kwesiteshi samaphoyisa endaweni ikhona-ke okuvulela abenzi bobubi ithuba. Sinethemba lokuthi-ke owenze lesi sihluku uzotholakala. Umnumzane Themba noma-ke umnumzane Xolani Themba Sikhale ongusihlalo wekomidi elilwa-ke nobugebengu emkhanyakude uthi-ke nakuba-ke isimo siwathukuthelisile amalungu omphakathi kodwa-ke noma-ke athembisile ukuthi ngeke-ke azibambele umthetho ngezandla. Okwenzile kule ndawo-ke kuyisihluku esisabisayo. Isidumbu sengane-ke sisesimeni-ke esisabisayo njengoba-ke sinqunywe intamo kwasala-ke kancane-ke ikhanda lihlukane-ke nomzimba. Yabe-ke noma-ke isicindezelwa ngesihlahla esikhulu nakuba lesi simo-ke siwathukuthelisile amalungu omphakathi kodwa-ke sivumele nawo ukuthi-ke ngeke asithathele umsebenzi noma-ke umthetho ngezandla. Mina kwengane wenza ofisa ukuthi ngizovulo wakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba isihluku esingakahlanga lapha kwi-comment section. Wakhohlwa ucinezela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona ngale channel.